Vuma FM, Lira with Believer at exactly 22 after 8. So we can't get a long ways. I said, Tegwini, as I said, Tegwini with the Baba Council, Klaba, now we are Zike. So Kokanae, Amalumsello, and Dumazulum Lalo, and Nedbank Cup final. Also, Balapaya Musma, Bida Stadium, Kabelo, Africa's travel in Daba, Zokala, Wallace Kanye, Nezitangami. Sabelo Mali zika 2025-2026 sikwamukele kwiVuma FM ekseni baba Mayor Gabriel noNombuso ngiyabingelela kuVuma FM kwezaseThekwini. Thank you very much ukuthi ngiseleli thuba ukukhuluma nabalaleli beVuma. Sesalele nje usuku olodwa nje vo ukuthi kufike olamanqamu ngomgqibelo. Engabe izinhlelo zenu zihamba kanjani zokusingatha lo mdlalo omkhulu okhulunywa ngayo kuyo yonke indawo Kaizer Chiefs versus Orlando Pirates? Umdlalo wamagubu lo phakathi kweKaizer Chiefs, amakhosi kanye nezamagebhuli Orlando Pirates ozoba ulapha eThekwini ngelanga langomgqibelo. And inkundla yethu sikulungele ukumumatha ke bonke abantu abazobe befikile lapha bezobukela lo mdlalo. Ezokuphepha sezingene eliphezulu sigade wonke umuntu ongenza into engaphazamisa abathandi bekanabhutshuzwayo and provincial commissioner ubeke ngembaba ukuthi abayothola bephambana nengalo yomthetho bazokhomba umuzi onotshwala. Sinazo ke indawo ezimbili lapho ke abangakwazi ukuya estadium ngaphakathi, abangakwazi ukubuyela kulona ibhola ngokukhulu ukukhuleka kuzoba khona nabantu abanandisayo and to ama-fan parks ilapha Albert Park and enye ilapha eBeachfront. Yabona lesa Albert Park sifuna ukudlulisa nomyalezo ukuthi akusona ipaki ezizinda sezigebengu nabantu abadla izidakamizwa isibuyele emphakathini. Asicizeleleke ukuthi inkundla iMosmapeti kujwayele ukumumatha emidlalo emikhulu njengale. So wesibili kwenzeka asithi abantu bakithi abafike iTheku alibanga neqhaza umasipala weTheku ukhipha amathikithi, asingene ukhipheni amathikithi adayiswa ke abanelungelo abagunyazwe ukudayisa amathikithi. So abantu bangabheki thina bangathola ngamathikithi silindele inkumbulo zabantu ezivela kuyo yonke indawo. Abanye balapha eThekwini bazobe bezothenga amathikithi, khuthaza ke zokuvakasha lezi nabangaphakathi domestic tourism as well as people who come from outside the city. Siyabonga ukuthi bazotshala imali yabo lapha enkabeni edolobha. Mayor mawudinga udriver umgqibelo ngikhona. Nami ngikhona. Ngiyakubona. Hayi nami ngikhona. Hayi. Mayor siyazi ukuthi kuzothi uma kufika uLwesibili futhi uzobe usuwamukela ezinye izivakashi ezize kwiAfrica Travel indaba ositshele kabanzi. Yebo kune-Africa Travel indaba lapha eThekwini iqala kulona leli viki ngolwesosumbukela. Kunabantu abawu-9,000 abazobe befikile and kuzoba khona nabanye abakhangisa. Hayi kusho ukuthi iTheku lizobe kuphithizela lapha eThekwini. Kuzobe kumnandi ngempela nendawo ke abazofuna ukuya kuzona zokuphola zomgcebeleka zivulelekile. Abanye ke bafisa ukuya ebeach ngoba phela lazi ulwandle lethu luhlala luyiwozawoza 365 hours 365 days a year. So muhle kumsebenzi kwenzekile lapha eThekwini. Siyabonga ukuthi bakhethe idolobha njengenkundla yokuthi bazobamba ngesithangani. Sesivala nje Mayor, siyabona umatasaka kulezi insuku ngokwethula isabelo mali sonyaka wezimali ka2025-2026 emphakathini ehlukahlukene. Sibonile futhi izolo lapha eMlazi naseCharlesworth. Engabe namhlanje uhlelo lwezithangami lumi kanjani? Mfowethu mihle imbono eqhamukayo kulezi thangami kakhulukazi njengoba sisihambele indawo eningana nje busho nje bekade sisemlazi izolo saphuma khona saya eCharlesworth. Namhlanje ke silapha ePinetown sihlangene namakhosi asendlinkulu. Kuzothi intambama ke sibe seKloof kusola ngo4. Sihlangana ke nalabo balapho nabo sithethule isabelo semali sethu 71.3 billion rand.
and kodwa sikhuthazayo kubantu ukuthi le mali ingani mawubheke idingo zaseThekwini besingafisi ukuthi isikhule lesabelo semali ukuze sikwazi ukuhlangabezana nazo zonke izinto ezibonakala zizidingo ngqangi lapha eThekwini kodwa ngenzeka lokho ngoba uma abantu bayakhokhela ama-services esibanikeza wona njengedolobha asibonge ukubambisana nomphakathi wethu kulomsebenzi esibona sibonga kakhulu baba ukhansela Cyril Xaba soxoxa futhi ngesikhathi esifanayo ngesonto ezayo sibonge abalaleli beVuma FM Vuma FM at the rate for the young at heart. Here's J Him with Could It Be exciting weekend ahead in our province. Let's have fun. Siyabonga kakhulu nangama fan parks athe avulo la sobukela khona ibhola.